sesongena ku-second half ye-project bafethu. Siniphathele utrack number 4, isihloko sithi ngitshela abantu. I-title le-track sho ukuthi manje mangiyizwa mina bengizitshela ukuthi maybe izobe ikhuluma nga-something like boma ukuhleba, boma in or like umuntu osephumelele, you know. And mangithe masengilalela-ke nami ngayizwa ukuthi ikhuluma ngokunye ukuthi le ingoma yento ngokwamaskandi kuthiwa ingoma yokushinga. Kushuthi lana umfo kaSengwayo uveza amandla akhe, kusho ukuthi la ebantwini angathi mhlampe bamthathela phansi noma abakhombisa ukumesaba, and uyabachazela ukuthi kade batshela ukuthi unzima kakhulu yena ngengoma, kuyinto kanye nathi singayivuma kule-album esesilalela ukuthi hayi ngempela ungozi kufanele abantu bemnikeze indlebe ngoba uyagijima kakhulu. So socela nje ukuthi abantu bahambe boyilalela. Bese sesongena ku-track number 5, isihloko sayo sithi ulilela ntoni. Ingoma iqala ngeginci bese uvele ngene nje same time umfo kaSengwayo sasuka. Socala nje kancane isihloko njengoba ngisho nje uyabona ipeni umulazi nomqondo wakho futhi umujulile, uyakwazi ukuthi uze nezihloko ezizobiza umuntu esabheka nje bese elindele ukuzwa enye into kanti uzothola okunye futhi. Njengoba lesihloko sale ngoma sithulilela ntoni, umuntu engatshela ukuthi mhlampe kukhulunywa ngosizi nani, kanti cha, ingoma yobumnandi le ikhuluma ngomuntu ophethwe ikhanda, yabo, like ushawa ibhabhalazi laphana ubuyike obushaya mhlampe ubushaya or ubudodloze weekend yonke noma ngayizolo, mase kufanele uvuke, angithola. So iringa ngalokho ingoma ngoba obuningi bethu nje esesikhulile sesibadala siyayazi lo feeling yokuphathwa ikhanda ngakusasa emva kokuba ubuye bumnandini. Uyasho-ke lapho ukuthi ukhaliswa ukuthi uphethwe ikhanda ngoba ubebushaya izolo chillers, ubejabule kabi, uyazibala nje indaweni. So mina ngeke ngithi mengilalela ngivele ngifake amagama ey'ndawo zokuphuza zaseKaSlami, yabo, like ukuyenza nje ukuthi befani ngilethe ngasesayidini lami. Mhlampe nomuntu naye ngafaka kwendawo zakhe zangakubo la kaphuza khona ukuthi ezikhumbuze ngaleso sikhathi leso ukuthi ngikathi bebushaya bekuyisimo esikanjani, yabo, ngoba ingoma ikhuluma nje ngakho lokho ukuphuma uyo-have ifun bese ngakusasa uma usuvuka shaya linye nje ibhabhalazi umuntu ongayazi. So ingalokho yona imnandi, ngithola imnandi, ifuna nje umuntu ehambe uzilalelela yona naye bathini eziformulathele yakhe opinion ngayo nolakho ukuthi ucabangani. Sesivala-ke i-project bese sinengoma ekuthiwa ingizwe. Asizukungena kakhulu kungizwe ngoba sike sathi ukuyilontuza, ukuyi-previewer kwi-episode yethu, episode 2 yayo laluhlelo umculo and stuff. Kodwa nje encane engingakubalula ukusho ukuthi mina ngathi ngizwa, ngazi noma bese ngichaza ukuthi ngathi ngibona isihloko bengicanga ukuthi kuzobe kukhulunywa ngepresident amabhinca ubaba uNgizwe Mchunu Macengwane, kanti hawu, ingoma ikhuluma ngesinye isimo esijule kakhulu ukuhlonipha umzali emva kwayo yonke imizamo eseyenzile, uyabo. So nje ngalokho hayi u-1 umfo kaSengwayo. Bese futhi nje ngoba sesiqedile ukupreviewa ingoma, sizokhuluma kancane ngesandla sikaproducer okumfo kaButhelezi. Angazi ngingaqala ngithini mengathi ngiyachaza ngokwesimo sesandla esinzima
esifakwe uproducer waphinde futhi waba unjiniya wayo iproject lena uVilana ngoba uphethe isiqi somaskandi lesakhona ukuthi umuntu engasho ukuthi maskandi core yangithola usaphethe leyo ndlela leyo yoshunwa kudala ukuthi kwakwenziwa ngayo from ama producer amadala esokwazi ubaba uThuthani nobaba uJJ kaMbuthuma andla sabo ngendlela esasingakhona usaphethe leso siqileso kodwa futhi wasekwazi ukuthi eshaye ngesimanje manje ngoba ubuningi anothi ubuningi ngiyakholwa wonke ama-instrument ashawe uyena ngithola ubass guitar lozwayo uyovilana uyi-guitar oyizwayo uyena futhi isiginci njalo or i-keyboard kusasa uyena so nje uyenye inhlobo ka-producer loya muntu loya so ngakho lokho kukhombisa umuntu onothando lento akayenzayo ngoba awukho umsebenzi ophuma ngesandla sakhe ungabi mnandi sosho nje sithi ngalokho khombisa ukujula kakhulu entweni yakhe umuntu sesivala iproject sizokwenza esidume ngakho ukuthi sizoyinikeza i-rating ngokwayo yonke iproject silontuze nje sihambise kahle ngokwehlelo lwakhona so iproject emisi yonke sizoqala lana nge-lyrical content i-lyrical content sizonikeza u-25% ngoba 25% out of 25% iyahlangana yonke ukwazile ukuthi ebhale umfokasengwayo ingoma ezogxila esihlokweni and futhi wenze sure ukuthi umlayezo uyadlulisa ngoba ikakhulukazi umculo umaskandi umculo unomlayezo kaningi akumane kuculwe nje yabo bese iscore sesibili out of 25% ese-rhythm okuyisiqi lana sikhuluma ngendlela ingoma ezwakala ngakhona ubumnandi bazo sinakhona sizonikeza u-25% ngoba ngokwethu asingesazi ngomunye umuntu kodwa ngokwethu nje zimnandi from koqala kuze kuyofika ekugcineni i-album yonke nje inswembu yabo EP but yeah so ilokho ino-25% for rhythm sisuke lapho sizongena ku-25% for inangizana which is criteria yethu out of 25% okuyi-arrangement lana sikhuluma ngokuhleleka kwengoma ukuthi albumini zihlele kanjani and mhlampe i-idea yethu ithini ngakho yabo like uma uzilalela zikupha umlayezo wodwa ukuze kusuke egcineni ukuze kuyofika wedwa njengoba sesichazile nakhona sizonikeza 25% ngoba zenza isense akusi-project ukuthi mhlawumbe ubungathi umulizwa mengena lenye ingoma isi-disturba ukulalela kwakho yabo kuba nje into eyi-one emnandi kusukela ekuqaleni ukuze kufike ekugcineni ithola u-25% isiyonke iproject for iscore out of 25% yabo uno-25% imihlangana 100 ngoba imnandi kanti futhi iyindlela enhle yokuthi emntwini ongamazi uzwe lakhe Zungu emuzwe ngayo ezwe ithalente lakhe ukuthi ugood kangakanani ekwazi ukuthi uyolalela ezinye ingoma zakhe ngoba futhi une-project mengangena nje ku-YouTube noma ku-Spotify sakhe usearch uzwe lakhe Zungu une-project elinye futhi ekuthiwa ithini ekhaya inengoma eziwu-10 singa-advise nje umlaleli ukuthi ehambe uyolalela kakhulu nayo leyo project leyo sizokwenza ukuthi sifake ama-link kuma-description siyabonga kakhulu ukuthi nesilalele sibonane kolunye uhlelo. Your